Sibingelele. Kule video ngifisa ukukhuluma ngamaphutha enziwa abantu besifazane especially kwezothando noma kuma relationships. Mhlawumbe ngabe umuntu wesifazane nje ofisa ukuthola indoda, noma umuntu wesifazane okwi serious relationship, noma umuntu wesifazane oshadile. Khona amaphutha abantu besifazane abavamise ukuthi bawenze bese bayazisola ngawo, ngoba lamaphutha agcina eshaya bona not abantu besilisa. Number 3, iphutha number 3 ilento yokuthi ujahe ukulala nomfana ngoba uthi ufuna ukumkhombisa ukuthi uyamthanda. Ngabe abantu besifazane abakhalayo abayisolayo ngalowo ma decisions ukuthi bajahulana abafana, kanti abafana babatrickile bebebakhohlisa. Yena wayethu umkhombisa uthando umfana, kanti umfana ngekho lapho ufuna ukumenjoya nje bese edlulela phambili. Yabo, if wena as umuntu wesifazane ungasihloniphi, ngeke akuhloniphe umfana. If wena as umuntu wesifazane ungayithandi, ngeke akuthandi umfana. So ngeke umfana umprovele ukuthi uyamthanda ngokuthi ujaha ukuyolala naye. Nqaba abantu besifazane abayisolayo ngalokho, abashawa ileyo decision abayithatha beyitshela ukuthi barazi kanti bazibulala bona. Kufana nokuthi umuntu wesifazane uthole ukuthi okay, nakho ke umfana udlale ngaye, walala ngaye, mhlawumbe wakhulelwa noma wamphuca umntumbi. Still mase kunjalo kusadingeka ukuthi uyiphathe kahle. Abantu besifazane abaningi bamane bayinikele. Uthola ukuthi omunye umuntu just because unengane sebe amadoda aseyamsebenzisa, asembuka as objects. Ngisho emasontweni sebeyasebenziswa abantu abathize, abantu abashadile, ngoba bayazi ukuthi akudlalele laba bazona intombi laba banezingane uma beyingane, azidlalele kuma beyingane. Kubalekile ukuthi noma ngabe usukhuzukile kodwa uziphathe kahle as umuntu wesifazane, uhambe ugeza umuzi kayihlo bese uyabuya uziphathe kahle, uziqoqe. Uzomthola umuntu alright if uzihlonipha wena, uzithanda wena. Nomuntu wesilisa ozokuthanda nozokuhlonipha uzomthola, kodwa if ungayihloniphi wena, ungazithandi wena, ngeke uzomthola. Bazoloku bedlala ngawo, uzogcina usuthi sengikhathele nje mina abafana, I give up ngabafana, ngoba usubazungeze all over because bakutreata ngendlela yodwa bonke. Ngoba nawe le ndlela bakutreata ngayo, le ndlela oyitreata ngayo nawe, zihloniphe wena kuqala as umuntu wesifazane. Akusho ukuthi ujahulana umfana sokusuka kusho ukuthi uyamthanda noma uzokushiya. Mekushiya bekuvele kumele ukuthi akushiye vele, ngoba akalungile vele. Awukho umuzi ozowakha naye ngoba akwazi ukucabanga ukubona umuntu wesifazane ofanele ukuvusa umuzi. Yena ujaha ukuthi kiwe lena nje kuphela. So zihloniphe as umuntu wesifazane, ungajahu ukuya embedeni ngoba uthi ufuna ukumkhombisa umfana ukuthi uyamthanda. Iphutha lokuqala lenze abantu besifazane number 3. Bese uthi number 2 ilento yokuthi uthi usuthathiwe, indoda esikuthathile, mhlawumbe unkosikazi noma uma wengane or nikwi serious relationship, bese wena usuyakhuleka ke nje, wena usayinaki. Awusayilungisa ngale ndlela owayilungisa ngayo esakubona. Awusawafaka la perfume owafaka esakubona. Yabo, usuyayiyekelela nje wena. Sethi siyakubona usuyafutha nje impela, usuba mkhulu, usuphenduka uma wakhe. Lapho uthi abhekele eceleni nazi ileperi lenda. Oh yellow bone. Kubalekile ukuthi noma ngabe indoda usitholile kodwa zinake nawe. Ungabe usujaha ngokuthi hayi vele eyami usuyakhuleka, unjalo busy uthatha every day. Kubalekile ukuthi uzinake uma usungene kwi committed relationship. Indoda ihlala ivuseleleke ukuthi hey cha ngakhetha kodwa unkosikazi. Wazi wamuhle mkami. Kuyi responsibility yakho ukuthi uyinake. Ngoba futhi lapho mase kutshela futhi uzo-offendeka, uzophatheka kabi. Kuyihlazo ukuthi uzothi umuntu wesifazane uzophucwa intombazane elekude just because ulibusa ungasayinaki. Ikuphuce nje impela intombazane ehambela lekude, uthi naleyo ntombazane umatapuda kanje akuphuca indoda. Ubuhlana every day. Usukhuleka kakhulu. Ngisho indoda ithi yasondela, ayi ngeke ngikhathele nje mina, kade ngikhathazwe izingane nje mina ngikhathele. Uthayenze njani? Kubalekile ukuthi uzinake as umuntu wesifazane,
It does not mean ukuthi just because usushadile noma usunendoda serious ngawe semele ukuthi uyiyekelele nje. Yabo, kubalekile ukuthi uyinake more than ever. Ibone indoda ukuthi hayi cha hayi ngakhetha. Ethi noma ibuka kodwa ibone ukuthi hayi ngeke hayi ngiyabuka nje kodwa nje hayi la kumina hayi kuphelele. Bese kuyothi number 1 iphutha lenziwa abantu besifazane yilento yokushiya indoda ngoba uthola ukuthi ichithile. Yabona uma ukuthi indoda yakhe ibiyade ikuthanda nakho umuzi yakwenzela yonke into yubabe alright einganeni zakho bese uyathola ukuthi ilale nenye intombi bese uthi wena hayi divorce kuhlukane ikhaya phakathi izingane zilahlekwe labazali kuphele konke. That is a big mistake. Baningi abantu abathatha ama decisions akanjalo namhlanje bayisola babenzisa ubungane. Indoda sizontshela thina indoda ngokwe nature yayingadalelwe ukuba nomuntu futhi not ukuthi iyayingadalelwe ayidalelwe indoda ukuba nomuntu osifazana oyedwa. That's nature. Isingakhohlisa phela yakho ngoba phela ifuna ukuthi ukwenza ukuthi ujabule. Kodwa indoda ngikhuluma ngendoda mina. Ngikhuluma ngomuntu wesilisa, indoda umuntu wesilisa umfundisi yini ayidalelwe ukuba nomuntu osifazana oyedwa. So kubula ukuthi ushiye indoda ekuthandayo noyithandayo nawe nethanda izingane zenu nezingane zenu ezithanda uyishiye uhlukanise ikhaya phakathi just because uthi chithile ila nomunye umuntu osifazana. Big mistake. So kubalekile ukuthi niwagadi abantu besifazane lamaphutho ngoba sometimes niyawenza ajike eseshaya nini. Indoda nje kufaka ekhanda nje ukuthi okay hayi indoda nje ayidalele ukuba nomuntu not ukuthi ngiyawa encourage ngithi awahamba yoganga. Cha, kumele enze kahle. Uma ukuthi ifuna ukuba nesithembu ibe nesithembu uyivumele futhi uzokhululeka uzoba right ngokube nalutho. Yabo? Kodwa kufaka ekhanda ukuthi i-understand i-nature yayo indoda ukuthi umuntu okanjani. Yabo? Kube ukuthi nje wena kumele ukuthi kuhloniphe unless mekuthiwa ayisakuhloniphi ayisakwazi ukuthi uyini. Yabo? Mhlawumbe lapho kuyezwakalayo. Kodwa indoda ekuthandayo nje ebikade nginakekela bese uyayishiya ngokuthi ilayina intombazane no. That's a big mistake. Icabangesise le nto le. Kunemizi emile yokhokho bethu yogogo bethu nomkhulu bethu abakutshela kahle gogo ukuthi omkhulu babeqonya ngapha nangapha. Angisho ukuthi ku right. Babeqonya ngapha nangapha kodwa imizi yama. Abatholanga emtholo bahamba bethi hayi uqonyiwe umkhulu sengiyahamba no. Awakhiwa kanjalo umuzi. Siyabonga kakhulu.